Hola bafethu, sanibonani Dumelang, Molweni, Abusheni. Hayi isivenda angisazi bafethu. Kodwa-ke sanibonani bafethu. Namhlanje sizokhuluma nge-Kaizer Chiefs bafethu. Sikhulume ngama-players la ama-youngsters la amabili no-De Silva-ke. Into esizokhuluma ngayo-ke manje sikhuluma ngale ndaba le kaShabalala noVilakazi okumele baye e-Europe bafethu. I don't think it's a good thing. Abafana kusamele bathole i-game time la ku-Kaizer Chiefs bayiprove besaselana ku-Kaizer Chiefs bafethu before baqala bayale ku-Europe, because siyazi ukuthi ama-players maya ku-Europe amanye ayaphumelela, amanye kuba nzima, especially uma uthola ukuthi ayikakadlali iplayer likakadlali isikhathi eside kanjena. Kubuye kube nenkinga kakhulu, especially uVilakazi yena kakhulu uye umuntu osamele nje adlale kakhulu lapha ku-Kaizer Chiefs ayiprove before ayalena ngaphandle, ngoba akakabi nama-goals amaningi, akakatholi i-full match ama-full match amaningi bafethu basamsubstitute. So umfana kusamele ukuthi athole ama-full match mhlambe cishe boma-6-7 lapha elandelelana ama-full match and aziprove adlaliswe naku-position e-right. I think lapho umfana-ke sengasho nami ukuthi hayi cha, noma bengathi bayamlona ahambe naye ayobuya nenye experience le ngaphesheya kungaba ngcono, kodwa kwamanje umfana kusamele ukuthi ahlale. Kanti futhi enye into uyisiza kakhulu i-Kaizer Chiefs ngoba ekhona lapho umfana kubaluleke kakhulu ukuthi abe khona lapho uVilakazi u-Kaizer Chiefs, and nama-fans amaningi, unama-fans amaningi. Lokho kungaphula ama-fan amaningi inhliziyo yawo e-Kaizer Chiefs uma bebona uVilakazi ehamba. And then uDe Silva naye bafowethu naye bekumele ngabe uyodlala kwi-country yakhe, but imatch yakhona bayikhansela nale country abamele badlale nayo ngoba ithi yona ifocus kuma-international games. So I think maybe uSilva yena usasenazo isikhathi sokuthi aziprove lapha ku-Kaizer Chiefs. Sengathi nje engake mhlambe athole i-full match, kodwa ayithole nalama youngsters akhona bovele bhayi nabo Vilakazi no Shabalala naye bekhona, especially ke maye ngathola i-game time. I think maye engathola i-game time nalama youngsters engakhona ukuthi akore more, because lama youngsters adlalela ukuthi nawo akhona ukuziprove and asasene-energy enough bafethu. So ngiyacabanga ukuthi kungamjabulisa kakhulu nawe uDa Silva ukuthi adlale nalama youngsters, yikho kungamjabulisa kakhulu bafethu.